Sanibonani babukeli, kusaseyilo i-champion lele, siyaphinda siyahlangana futhi kuyo emafiki. Abantu-ke bayasenekela udaba mihla namalanga, nawe ungaba naso isibindi sokuthi usenekele udaba because akekho umuntu ungaze akhula bewolokoqo lwentshebe nomolokoqo lwebele engakaze abe nalo udaba. Ola namhlanje udaba lumi kanje. Sanibonani emafiki. Kunentombi abengithandana nayo ngo-2025. Angeze ngisho ngithi bengithandana nayo ncam kodwa kwagcina sekwenzeka izinto engangingaziqondile nami. Kusho ukuthi sike endaweni yempuzo kwenye nje ithaveni, ngihamba nomfowethu sifike sishaya amabili, ngibe sethi mfowethu ngiyacela mani ukuthi sithathe 8 beers sihambe siyophuzela endlini. Usuthatha 8 beers siyophuzela endlini nangempela. Masendlini ngikhumbule ngithi hayi mani kunentombi engike ngahlangana nayo emini. Ngicabanga ukuyithinta le ntombi ngizwe ukuthi ikuphi, ngiyithinta hayi bo wenkosazana ukuphi. Ile ntombi angikhona kude ebuqamama nalapho la uhlala khona. Ngithi hayi kawufike phela. Athi uphetheni lapho, ngithi hayi siyaziphuzela nje. Athi ngiza ngithengela ubhayiti uphuzana, athi ngiphuza iblack, athi siphuzana eyona nathi iblack la. Athi hayi ngizaphuza nani ngiyeza. Uyifike le ntombi. Mayifika ihamba nesikim sayo. Hamba bathathu. Bafike bangena. Relax siphuza ubhiya. Ibonakala ukuthi manje since befikile ubhiya kuzamele wengezeka, isiphinde silanda amanye amabhiya futhi. Sibeke la. Kunathwe ngimthindi ngithi kuse asike siyokhuluma ngala yavume ngempela sahamba. Hayi. Sikhwela nanga kanje. Basaphuza abanye ngala sikhwela nanga kanje. Mangifika futhi umntwana abantu isidakwa nkosi yami sihle isidakwa sakhona sime kahle, idakhe elihle lime kahle. Into engayithanda kuyi cleanliness, clean ngokweyisidakwe njalo. Ngoba ngani mangifika into yabantu abadala inuka inkosi yami i-right nje ithulile ithe du. Senze umkhuba sibe sesibuyela ngala, masibuyela ngale siziphuzela utshwala ngiphinde ngimthinta. Siyokwenza umkhuba, senze umkhuba siphinde sibuye ngala. Izikhathi zibheke ko-11 manje. Siloko siyaphuma kancane siyokwenza umkhuba siphinde sibuye. Umfowethu naye hayi kubonakala ukuthi idekile ukuthi uzathatha abani kule 2. Omnye uyazwakala la emlomeni ukuthi hayi yana uzophuza utshwala bese azihambela. Omunye uthulile ngibese ngitshela umfowethu kawuthathe lokho ngathi kuthulile, lo yakuzokunikeza inkinga, lo yakufuna ukuhamba. Kuzimisela ngohlafuna amankwebe wethu bese kuyahamba. So yeke kanje. Dila nalo kathi umfowethu hayi akunankinga. Akuthinte lokho aphume nako akuhlabe ngesimutsha abuye umfowethu athi sekulungile. Ngithi mfowethu musungitshela sekulungile. Siyachata la sichata ngo-WhatsApp. Ngithi musungitshela sekulungile, jikilisa lo muntu uqede ngaye. Umfaka into. Wamanje uzathuthu vena aphunyuke. Umfowethu athi relax. Hayi lo wami ke manje athi yena hayi ngeke azalala. Awudali yini manje ngaphela ngithi sisolala athi ngenze ngilala. Yini? Athi hayi mina ngihlala nomuntu. Hayibo, ufuna ungibulalisa wena? Uhlala nomuntu? Athi yebo ngihlala nomuntu. Umuntu wakho uthi ukuphi manje? Athi hayi lo akana ndaba uzidakelwe naye le ngithi ngithi hayi mfethu bekufanele ngitshelile athi hayi akunankinga. Ubani umuntu wakho ayamisho amusho ngithi ayingazigama. Athi awuzombona ngelinye ilanga. Hayi nangempela hayi ahamba ugele sibe sesilala ke nalo gele weloyi-1. Umbhedo wodwa phela la sinomfowethu la sihlala khona. Silale nalo gele wenza umkhuba ke la iduze kwami benza umkhuba. Gcine sengicela ke nakuloku ukuthi ngeke. Akwazi phela ukuthi nenze umkhuba mina ngikhona nje ngithule ngathi manje umuntu ongaphili ngiyaphila phela ngicela ukuphiwa nami. Atshonile nale ayisemncane sinomfowethu agcine evuma.
avuma ngimkhwele. Simkhwele sinomfowethu, simkhwele kusephandle. Hayi makusekuseni makuphekwe, ayikuphekwe. Makuphekwa kanjalo kuhanjwe yolandwa amanye amabhiya kuphuzwe. Babuye labaya, mabebuya hawu. Lo iyajikelwa nje kancane kancane kuyathintwana omnye uthinto wakhe ushona ekamelweni sekusemini ke manje uyosha leyo mpahla. Nomunye athinta omunye iyosha leyo mpahla. Nomunye athinta wakhe iyosha leyo mpahla. Hawu kwazi lashona ilanga. Hayi ke saloko ke siwenza kumkhuba wethu ke sinothela. Engasokolisi engitshela nje ukuthi namhlanje ngihalela into yakho. Hayi ngahluphi futhi ngento eziningi. Hawu ngimtshela into ayika ufika fike. Senza umkhuba. Ngelinye ilanga ngizithele chu ngisaya nje kwenye indawo ebude ebuqamama nale ngihlala kuyo. Kwekasi nje lebuqamama nayi. Hlangana naye le ntombi. Hawu ihamba nendoda abaphethe igrocery. Hawu asmile. Mayismile abulise kuqala. Hayi ngithi mina yebo Bhuti omdala kunjani? IHotman le hayi levume iHotman hayi kuyaphileka ndoda kunjani? Kuyaphileka. Sincumile lesifebe lesi ngivane ngicasuke. Ngizwe ngiyacasuka ngoba phela manje njengibe busy encumile wenza kahle le out yakhe isilima ngiziva ezicathulweni sale out leni ukuthi babe kuthiwa yimi lo ngihamba nentombi yami dlulwa umjita uyasaluthi intombi yami ibhizi yamamatheka kanti bena lo mjita benza umkhuba casuka ngihamba late ngamfonela ngimbuza ukupha hayi ngihleli nabangani bami ngithi ngikubonile mina bochazweni ngathi hayibo ngichazwa uwe uyangichaza ngithi ungayenza isilimo because ngichaze emhlana lo mjita wakho salwa sakwazana mhlawumbe wangibulala or wangishanga limali angeke ngisachaza musungenza isilimo lento yenza kumjita wakho ayikho right ayikho nje right ayilunganga because umenza isilimo and manje umnyatsisa ngami because mina mangimbona ngizomthatha kancane ukuthi ngiyamdlela unfortunately ngiyena lo muntu lowo othatha amanye amajita kancane because ngiyazi ukuthi amajita waseyinkinga amantombazana athanda nalo amajita ngalalela ke sesingicela ukuthi kusukela namhlanje mawungibona sibe nje abantu abazanayo akhonto sisaphinde siyenze mina nawe siyasaluthana nje kuphela iphelela lapho akukho esiyophinde sikwenze hayibo manje ungilahlelani mina ngenzeni ngithi no like ukukhohlakala lento yenzayo because umjita wakho uyakuthanda beniphethe igrocer obviously le grocer beyithenga uwuyo uthengela wena naye uyakondla lo muntu wena ubhizi uhamba umfebela ngumuntu ongenandaba nawe because mina nginandaba nawe nginayo intombi ngakutshela enginendaba nayo but wena udlala ngalomuntu lo onendaba nawe hayi inkinga la ikhona kazenza no angendawo mina musa phela ukuthulwe izimpi zakho ngami mina ngiyena lo muntu loyo kwaba sihlukana kanjalo noGelsa sibonana noma endleleni angishalazele ke kodwa ngifike ngimsalute ngikhombisa ukuthi anginankinga naye mangifike esethaveni futhi mayicela ubhiya ngimthengele lo bhiya njobe account ngithole senanazela ezala kimi manje uhamba ngithi dali ngiyacela cela ukuthi ungalinga uyizame leyo ngakutshela ukuthi mina ngime kuphi angikwazi ukuthi ngiyenze omunye umjita isilimi intombazana kuphela into engayenza isilimi not umjita ngiyamcabangela because nami ngicabanga mangathi ngisezicathulweni zakhe yagcina seyincama kanjalo intombazana umkhuba sawuqala ukwenza lapha kwaku August uqala kwethu ukwenza umkhuba sawuyeka ngoOctober wazi wancama wabona ukuthi ingempela le ayizingeni